Namhlanje ngizokwenza ivideo yokuncoma. Bafowethu khona insizwa engifundisa ngomlungisi Zondi kaMancinza. Leya nsizwa iyilunga lomkhonto wesizwe, iyawuthanda kakhulu. Kodwa ngithanda ubuhlakani bayo ngesikhathi isungula le organization eyibiza nge-Labour Desk. Ithema ikhanda le organization yayiqala yaba ngaphansi kwe-MK, yaba yi-MK Labour Desk. Kwacaca ukuthi kodwa bayayibanga nale nsizwa yakwaNgcobo ewuprofeta nganoma uBishop Ngcobo. So sahamba isikhathi yahlela ngezansi khanda i-MK Labour Desk lakho. Sahamba isikhathi kwacaca kodwa ukuthi lento kaNgcobo ifile nje ayisebenzi. Sahamba isikhathi lensizwa yahlala phansi yabuka ukuthi no, uyabona kwa-MK once wathola iposition uyaxoshwa, useva nje isikhashana esincane emva kwalapho uyaxoshwa. Uma ngathiwa uyaxoshwa kungenzakalani? Angiboni ukuthi ngakuxoxela lokho, kodwa I know ikhona into enjengale emqondweni wakhe. Wabona ukuthi no, le MK lakho angiyilungise ibe ilakho. Lensizwa ubuhlakani bayo bahamba kuze kufikela ekuthenini no, le lakho ayingabi ukuthi i-MK, angiwususe lo MK ngeenhloso mhlambe ezimbili. Umuntu ongeyona i-MK kodwa ufisa ukusizakala ekwazi ukusizakala kuyona. Number 2, uma kungathi uyaxoshwa ngaliya kodwa ngapha kuyilakho yakhe iyaphila into yakhe ngoba ayiyona i-MK. Mhlawumbe nangolunye usuku makungathiwa ufuna ukuyishintsha into political party abingasamvini. Kodwa nansi into ebalekile, konke lokho engikushoyo i-analysis yami, but umqondo ojulile awenzile lo mfowethu ukuthi ibe i-alliance nale MK. So ngokuthi i-alliance kusho ukuthi bazimele inqumo ayidinga ukuverifywa upresident noma inhlaka ze-MK. So ngikubona ke kukuhle kakhulu lokho akwenzile, ngiyakuncoma nje kakhulu. Even if ngiyilunga le-Action SA, but ngiyakuncoma ukuthi ibe nobuhlakani into yakhe. Sekungaba ke ukuthi ngolunye usuku akuzuku i-incriminatani mzukwane abantu beyijaja ngokuthi ngoba wena ungalya and affiliate ishaya amaflob amakhulu. Anyway, mina mfowethu ngiyakubongela. Inhle into yakho futhi inhle nendlela oyenza ngayo.